Hello. Hello, unjani? Ngiyaphila unjani? Oh, beziwe izwa lebusuku. Ngiyakuzwa ukuthi ufanda amajulele njena. Hey, oh. Awukho ngiyenza lenyakeni. Singene kamnandi ngilale ngigqokile ungibona nje. Bekumnandi angifuna ukuqamba amanga. Kodwa nathi asingajabula dade Nkosi yami. Nathi hayi bajabula kumnandi angifuna ukuqamba amanga. Khona nje ukuthi uyazi ukuthi sekuphela unyaka uphela nayo yonke into ekhona. Unjani? Ufonele we Kunjalo nje ngitshelile nje futhi kulo nyaka ukuthi hey it's gonna be a good year. 2015 uke wathi kungiphatha kabuhlungu kodwa 2016 nje wonke ama New Year's resolution ami ngiwabhale phansi yonke into ngifuna ukuyenza. Yip kambe impahla we yes shame sorry. Wazwa nebhadi yazi ingcono kuba ungifonele last year. Yazi phela nje baqala unyaka omusha nje ngiyitshelile ukuthi nje yonke into ya 2015 ngishiya 2015. Indaba nje zezinto zaka 2015 angifunanga ukungena nazo ku 2016 ngiyitshelile nje kulo nyaka ukuthi ngizoluza iweight, ngidle healthy, ngiye ukubhema bese nje nezikweletu ke nje angifuna isikweletu kulo nyaka so zonke izikweletu zami ngishiye 2015. Ngangithe kuphela kwenyanga hayi kuphela konyaka bekufanele ungifonele izolo manje base kunyaka omusha nje ungifonela ngezikweletu za last year hayi uyangigangela kusho ukuthi you're not a good friend phela ukuba umngane omusha ngabe uyangisupport fanele uyangisupport wena ukuthi ama resolutions ama 2016 ahambe kahle manje mungabe usazofuna futhi ngiphinde lezikweletu za last year ukungangicabangeli nje lokho you're not being a good friend ngeke odlala ngami. Hayi angifuna ukuqamba manga ngidlala nje zonke izinto za 2015 ezibhedayo ngishiye 2015 this year nje ngithi #2015 debts must fall. It's 2016 it's a new year it's a new me angingeni nayikweletu nje sorry ukuba ufona izolo mhlambe bengizokusiza bye.